nathi bonke sizonke zomnandi kakhulu. Sidlale nendodakazi esikhona. Chef mnandi kakhulu. Into igcwele nje. Mnandi kakhulu. Bonke abantu laba abazobuka umsebenzi. Yeah. Yiyo le ntokazi le. Intokazi yemanga le. Yiyo le. Intokazi yodumo. Yiphele endlebeni. Likhiphe. Uphuma ngamlenze ngakhanda nje. Awu. Manje sithini ngoba idumo phela yamlimaza umuntu. Angilenze ukungikhipha zephuma ngathumbuke manje. Kwaze kwakubi. Kubi impela. Yeah, batshele phela ukuthi sila babuthoza ilanga la sikhona namhlanje ngithi. Lesikasomnandi kabantu kakhele inyosi. Hayibo indaba. Kodwa ama visitor ngale shublo pondo. Yeah, isikhala sesento. Ngiyogeza sekusabantu Nje. Thina siyaka namcabo sithenga usibona. Azizaphebuka igate kanomcebo. Exactly. So uphinde abe umakhelwane wakho. Ngumakhelwane wakhe phela njalo nje nangabe mina nosomnandi njalo ngivuthe ngizomqhawula la. Usho kanje? Izindaba ezimnandi. Uthi leli vika akekho kodwa nje inkabi yami somnandi awukhuleka wena nje. Mina nosomnandi sikanje nangathi uyelo fonayo manje. Amba. Ngazi ufonayo. Inyanga somnandi futhi. Ngizotshela mangulunga ebeyithosa. Uye nje lo ongidonsayo uthi ngitshele omunye omakoti bakho sebesithosela inyama njengeyivakashi ke. Oh yeah. Kushuthi isodle ibili boco namhlanje uyibiza ngani? Khuleka wena. Konje ibili boco yawe ibize ngani? Amanondo nami.